uyakhazimula. Akekho omunye uNkulunkulu onjengawe, ayikho inkosi enjengawe. Baba wethu asibona ngomunye besingamkhonza ahlalela yena. uNkulunkulu wethu ongcwele asibona ngoNkulunkulu besingaya kuye. uNkulunkulu wethu onamandla besingabika indaba yethu kuye. Baba wethu ongcwele siyabonga uNkulunkulu. uNkulunkulu wethu ongcwele siyabonga mnikazi wokuphila kwethu. Siyabonga langa lomphefumulo. Siyabonga nkanyezi yokusa. Siyabonga amathoba yakhawuleza. Siyabonga ngikhona. Siyabonga wena owawukhona umhlaba ungakasekelwa. Konke kwavela ngawe, konke kwenziwe nguwe. Baba wethu ongcwele namhlanje uNkulunkulu wethu onamandla sisho njengoPeter ukuthi singasuka kuwe siyephi ngoba bazophila kuwe. uNkulunkulu wethu onamandla asibona ngenkosi, asibona ngoNkulunkulu, asibona ngomuntu baba ebesingabika indaba yethu kuye. Baba wethu ongcwele siyabonga. Bayede undlela hlatshwa, bayede phemo phephela, bayede samsongfika imisholo, bayede uthoni ninanini, bayede kulomaguquki unguwizolo nanamhlanje naphakade kuyobe kusasenguwe uthobhalayo yodlulu nomhlaba kepha wena ngezwi lakho uyoma kuze kube phakade. Bayede ungcwele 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 uthobhala kahle wemphethe imhlophe. uNkulunkulu wethu onamandla uthi amehlo akho angamalanga womlilo, uthi usifakile okhalo lwakho ngephande legolide. Moya ongcwele uyakhazimula iy'ngelosi emazini zisho njalo zithi ungcwele ungcwele. Uyasipha bona uNkulunkulu wethu onamandla onke. Namhlanje impela sizovumelana sizothi ungcwele uNkulunkulu wethu onamandla, sizothi ungcwele Baba wethu omiyonjalo uNkulunkulu. Namhlanje impela sithi musa njalo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sithi musa uNkulunkulu phakade, musa uNkulunkulu wethu ongcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla, egama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ukuthi Nkosi sihlangene kuyindlu yakho
izikhathi zamanje sesingena embusweni wakho. uNkulunkulu ashumla ukuthi uNkulunkulu ngiyakungena indumiso bese samukela ubukhona bakho bese nyakaza-ke uNkulunkulu wethu bathanda izwi lakho linamandla izwi lakho liphunzisa izimbabhala elisho uNkulunkulu lonke nasethembeni lakhe kuthi udumo egameni likaJesu izwi lakho liyahlaba lehlukanise izwi lakho liyaphula nemisedari uNkulunkulu wethu onamandla uNkulunkulu wethu ongcwele namhlanje phela sithi phakama thina siyehla uNkulunkulu wethu onamandla egama likaJesu Kristu waseNazaretha sithayakhonjwe nawe uNkulunkulu wethu onamandla sithayakhonjwe nawe akekho lesengafana nawe your voice and sing. Hosanna to the highest. To the lift up your voice and sing. Sing Hosanna, Hosanna to the highest. Hosanna, Hosanna.
Baba wetu osasulini
sithemba wena wedwa. Uze kube kuna hanade sofela kuwe Baba. Oh Jesus, it's Baba wetu, Baba wetu osesuni. Sithemba wena wedwa. Yemabuse kube unaphakade sofela uwe Baba. Anikhona abangcwele ake situle nami nje yithi Baba wethu osezulwini. Yebo sithemba wena wedwa, ayasifuna amandla, sithemba wena wedwa. Uze kube kunaphakade
Haleluya, haleluya. Mwele, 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 kwalise ukaba ebono obuka eboya ela inju iso ebonwele mwele wena
bazalwane esikhathini samanje sizongena enkonzweni yamakhorus. Haleluya. Akusho nje umakhelwane ngo-high five uthi uright kodwa makhi. Uright kodwa uvuselelweni makhelwane. Makashingile phela na ungancengi ilangale uthi makhi. Awutshela ukuthi wenze kahle wafika nawe makhi. Wenze kahle wafika nawe makhelwane. Sesingena enkonzweni yamakhorus. Awutshela makhi awubuza umakhelwane ukuthi we makhi uready kodwa. Ayangizwa. We makhi uready kodwa.
Isikhathi manje. Hey siyabonga wesibusiso. Hey impela uyisibusiso. Awu haleluya. Ngiyabingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu.
waseNazaretha. Amen. Yeah. Hayi. Namhlanje ningijabula ake nishayeleni izandla nje bazalwane yazini. Shayeleni izandla. Hayi namhlanje ngigidile. Hayi into yokudlala. Hallelujah. Ngiyasho ukuthi lento ihamba kanje. Ngama levels. And ithomo yama levels. Thay. Hey. Hallelujah. Ome ngaphambi kwenu ukananelo wakahwesha umntana osindisiwe. Omthanda kakhulu uNkulunkulu. Amen. Ngiyabingelela kumoya ongcwele ke. Hawu bazalwane ngibingelela umoya ongcwele. Oh hallelujah. Bazalwane. Yazi. Akumelanga ngithi man. Ngicela ukubingelela cala bese ngizaqhubeka ne. Yes. Akumelanga masithi cashela noma akumelanga sintshele ukuthi shala noma masibingelela nje umoya ongcwele. Hallelujah. Sibingelela nje ingadlangara kwasho uyanda. Ay ngibingelela umoya ongcwele ke manje basanika. Ngibingelela umoya ongcwele. Hallelujah. Jesus. Ngicela ukubingelela ubaba engekho phakathi kwethu. Ngibingelela nomama simsheleni izandla sibasheleni izandla so kwethu. Ngicela ukubingelela. Hallelujah. Hallelujah. Bese ngiyabingelela kumamami ongizalayo. Angaphakama nje athi nimbone khona abanye bayaphambanisa. Mama ongizalayo nanye lapha simsheleni izandla egameni likaJesu. Hallelujah. Ngibingelele komama bonke sisheleni izandla simbokothe egameni likaJesu. Hallelujah. Ngibingelele kobaba bonke singabashelela izandla nje egameni likaJesu. Hayi ke bese ngibingelela ke abantu abasha. Hallelujah. Sisheleni izandla zobazalwane egameni likaJesu. Bese ngibingelela lezi ezinkulu ke. Ngizobashaya ngapha. Ngisheleni Sunday school izandla yazi yagida. Bayagida bazalwane nabantwana laba egameni likaJesu. Ngibingelele ipraise team, ngibingelele kulabo abangalaleli lapha ku keyboard. Hallelujah. Kumedia ngiyabingelela ama-ushers egameni likaJesu. Cela ngisheleni izandla ukuthi ngo-MC bazalwane. Ngenkonzo enkulu kangaka. Hallelujah. Manje bazalwane, yey. Ngiyacela ke amen. Kosikhona nawe bhuti Sibusiso nginikeza ithuba ke manje. Hallelujah. Ithuba lokugcina siyagida bazalwane kokugcina. Hallelujah. Bese siya endumisweni bese siyakhuleka. Amen. Ngiyamazi uyanda kodwa akasithi nje ichorus eli1. Hallelujah. Intathi simshaleni izandla nje esezi uyanda. Hallelujah. Bathi amen. Hallelujah. Jesus. Sizothi bika uJesu ngoba yena ulalele indlebe yakhe lele ukukhala wabangcwele. Bika uJesu ngoba yena ulalele indlebe yakhe ilindele ukukhala wabangcwele. Bika uJesu ngoba yena ulalele indlebe yakhe ilindele ukukhala
sambeni. Bika. Hebe yakhe. Sambeni bangcwele. Bika. Hebe yakhe. Uphasika leli bangcwele. Bika. Hebe yakhe. Ngicela bathule ngapha, sike ngapha. Bika. Ngivele ngabona, amen. Ngiyangirobha ngapha. Bika. Hebe yakhe. Ele ukukhala ngwe. Bika. Oh, bayela ngakho. Bika. Sambeni sonke bancane. Bika. Hebe yakhe. Bikele Hallelujah. Siyabonga bazalwane egameni likaJesu. Sithatha umshana izandla enkulu uyanda egameni likaJesu. Amen. Njengoba sengishilo ke bazalwane ukuthi siya endumisweni. Hallelujah. Namhla ukuthi mawungangedluli Jesu. Izwa mazwi ami. Lapho ubabi sabanye mawungizwa nami. Siyahlabelela. Mawungangedluli Jesu. Izwa mazwi amazwi ami. Lapho babiza ubabiza ngizwe nami singalibiza nje legama Jesu. Yizwa mazwi ami. Yizwa mazwi ami. Lapho babiza abanye. Lapho ubabiza. Mawungizwe nami. Singahlabelela sonke egameni likaJesu. Yizwa mazwi ami. Yizwa mazwi ami. Lapho babiza abanye. Lapho ubabiza abanye. Mawungizwe nami. Mawungizwe nami.
Hallelujah. Wherever you are, whoever you are, you know what you are going through, bazalwane. Hallelujah. Right now, wonke umuntu uzovula umlomo wakhe athandaze egameni likathi athi Jesu nami mawungangedluli nawami amazwi egameni likaJesu. Hallelujah. Singavula umlomo wethu sonke bazalwane sitshela uNkulunkulu konke esibhekane nakho, whatever situation bazalwane, it can be anything. Ngoba uNkulunkulu ozwayo lali akozeli. Hallelujah. Singathandaza bazalwane ungcwele uNkulunkulu. Uyababazeka egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, umile njalo izwi lakho linguyebo futhi lingu-ameni kanye nezethembiso zakhe. Bayethe uNkulunkulu wethu onamandla, bayethe uNkulunkulu wethu ongcwele. Namhlanje uNkulunkulu siletha bonke kuwe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siletha kuwe bonke uNkulunkulu wethu onamandla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngoba wena ulidwala lethu, uyinqaba yethu yokuphephela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu onamandla onke, sithi phakama namhlanje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Tuniseka Xikwembu xa kahle, Baba sekonakale njawo n'wini wa hina ekamela n'wini wa matimba hinkwawo. Xikwembu lexi nga heriki matimba, Xikwembu lexi a xi ri kona misava yi nga se va kona. U vula tani Genesa evuthweni ra matimba na hoxeke Yesu Kreste. Phelelelaka le njawo Xikwembu xa hina hi tsandzekisa hinkwayo mimoya, n'wini wa matimba hinkwawo leyi yimelanaka Xikwembu xa hina na ntirho wa wena evuthweni ra matimba ra hoxeke Yesu Kreste. Baba hi ba mandla hi vuyelela Xikwembu xa hina hi tlakusa mahlayi le tintshaveni laha ku pfunaka hina ku humaka kona evuthweni ra matimba ra Yesu. U Xikwembu lexi nga heriki matimba, u Xikwembu lexi endlelaka hi maswingita, u Xikwembu lexi twalaka vusiwana, n'wini wa matimba hinkwawo Xikwembu xa hina hi minkarhi hinkwawo. Moya wa kahle wena wu nyika matimba lamantshwa hi haha ku kota magama. Xikwembu xa matimba hinkwawo vana kona namuntlha, n'wini wa matimba hinkwawo a ku tlangela ku tshunisa teka ndhawu tanihi Yesu. N'wini wa matimba hinkwawo hi tsandzekisa lowo biha na tiplans ta yena ka le ndhawu, hi ku le ndhawu yi kwetsimile evuthweni ra matimba ra Yesu. N'wini wa matimba hinkwawo a ku khensa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Jesus. Thank you, Jesus.
Jesus. Thank you, Jesus. Idina hayanga elebreketetaya alababa. Ikatatala brokototo yahande mahando. Yili babaya atapatata bahasian teketetetele brekata. Yila pakakata hasian dele mahando kototo yahazia. Baba wethu ingcwele nakulesi sikhathi wena nguNkulunkulu. Sithakekho njengawe Baba wethu ingcwele. Sithi nguNkulunkulu igama lakho wena Baba wethu ingcwele. Elithe izwi lakho izidalwa even the 24 elders uNkulunkulu wethu ziyakhothama phambi kwesihlalo sakho zithi uyingcwele uyingcwele. Wena uphakeme ufanele udumo nezibongo. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha siyabonga wena onezwi elinamandla egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Namanje ebusuku size kuwe uNkulunkulu wethu engcwele sizokhonza ngathi siyaqala ngegama lika Jesu. Kungaba nathi namhlanje ebusuku singahlala singakujwayeli uNkulunkulu wethu engcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Masibuze ubukhona bakho nakulesi sikhathi ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu wethu wena ovula kuvaliwe. Siyabonga wena liba lethu laphakade. Siyabonga wena mveli inqango owukhona emandulo namhlanje usesekhona egameni lika Jesu. Udumo nezibongo zingezakho uNkulunkulu wethu engcwele. Siyabonga sijoyina amakherubi namaserafima. Sibabaza wena nakulesi sikhathi uNkulunkulu wethu. Sibonga umusa wakho uNkulunkulu wethu ongcwele owawungasifanelanga kodwa sawuthola ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga entambama sine phambi kwakho. Sithi bayethe wena mveli inqangi. Sithi bayethe wena ukhona umhlaba ungakabikho. Sithi bayethe wena ukhona abakhokho bangakabikho. Ibrahima hasiyante wena wakhila umhlaba ngezandla zakho ngegama lika Jesu waseNazaretha. Siyamemezela amandla esiphambano sikuphasika Baba wethu engcwele. Size kuwe size kuwe size kuwe size kuwe size kuwe uNkulunkulu wethu engcwele. Siyabonga moya engcwele ngegama lika Jesu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu engcwele sithi siyakudumisa siyabonga amandla akho ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We glorify your name in Jesus Christ of Nazareth. Siyabonga moya kaBaba ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ama intercessor angaqhubeka nje angene nje ebukhoneni buka Jehova. Imahasuthethe. Baba wethu ingcwele ungasendluli Jesu. Entambama we need an encounter with you uNkulunkulu wethu ingcwele. Yili hasiya ala hasiyande. Le Easter mayingafani namanye uNkulunkulu wethu ingcwele. Siwahambile ama-Easter kodwa lena mayingafani namanye. Le Easter mayishintshe impilo zethu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Imahasanta.
Wena ungumbhoshongo uNkulunkulu wethu. Sibalekela kuwe. Sithi masifika kuwe bese siyalondeka. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Izwi lakho linamandla. Izwi lakho liyahlaba. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyakholwa ukuthi ukhona. Siyakholwa uNkulunkulu wethu oyingcwele. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We thank you, Lord. In Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. In Jesus Christ. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Bayekeleni bazalwane bayahlanya ngoNkulunkulu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Abagulayo bayaphiliswa manje. Abangasebenzi baya receive ngegama lika Jesu. Imindeni yethu mayithole ifavor ngegama lika Jesu. Abasemgwaqweni mabaphephe ngegama lika Jesu. Abangakholwa mabakholwe ngegama lika Jesu. Abaswele mabathole ngegama lika Jesu. Abangana kuthula mabamkela ukuthula ngegama lika Jesu. Abangalali mabamkela ukulala ngegama lika Jesu. In the name of Jesus. Thank you, Father. In the name of Jesus. Ashumayeleni bafethu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. In the name of Jesus. Alili phasika. Sisemvuselelweni bazalwane. Ngicela ukunibingelela mangiceda bazalwane. Ngicela ukushumayela bese ngiyibingelela. Haleluya. Ngingangivumela bazalwane. Ngiyazi bazalwane. Kodwa umoya uthi ngidlulise lokhu masinyane bese sengiyabingelela ke bazalwane. Sisemvuselelweni bazalwane. Sibonga ukufikela umoya bazalwane. Ngoba mawuke waba nokuhlanganyela noNkulunkulu bazalwane. Noma ngabe uneyinkinga kodwa masifika kuye bazalwane ziyaphela. Haleluya bazalwane. Awukwazi kuba ne-encounter noNkulunkulu bese uphume futhi ufana. Haleluya bazalwane. Ngicela nje ngizozintroduce amangiceda bazalwane. Ngicela ningivumeleni. Ngicela kuba i-servant kaNkulunkulu kumanje bese mina ngingaveli manje. Now sisenkonzweni yePhasika. Ngathi singayilungisa kuqala. Sisenkonzweni yePassover bazalwane. Do we agree? Angazi mhlambe yimbazalwane no lost. Sisenkonzweni yePhasika. Yabazalwane abakangeni khona bezayo. Bazalwane. Asikho ku conference noma yiphi. Sisenkonzweni bazalwane la kuvela khona amandla
walento esiyilandelayo. Athi ngise ngapha bazalwane. Bazalwane kule site ngapha. Unyaka wonke mhlambe ubungeze enkonzweni. Kodwa uma ungazi ukuthi wena uhamba nani. Ngathi namhlanje mhlawumbe ungaphuma wazi ukuthi yini lo ilandelayo. Ngoba ngesinye isikhathi simdoubt uNkulunkulu wethu. Noma sibdoubt ubuthathu basemazulwini because asib understand amandla akho. Size sigcina sithemba ikhwama kangaka. Because asiwazi amandla lento esihamba nayo. Sigcina sithemba amanzi bazalwane. Ngoba siwazi amandla lento sayamkela ngaphakathi kithi. Yabona njengoba wena udinga ukuthi ubone bakuthandazela amanzi bese uyaphila. It's because awazi amandla lento wayamkela ngaphakathi. Ngoba masiyamkele kahle. Yila uJesu akhuluma ngawo kumfazi womSamariya. Athi uphuze kimi akasoze woma. Haleluya bazalwane. Haleluya bazalwane, ngiyanibingelela ebusuku. Ngishumayela nje la ekhaya bazalwane, ngifundiswa umfundisi, ukukhuliswa uye. Uthe namhlanje mina ngisho ngapha kubazalwane yena uyosho somewhere. Haleluya bazalwane. Now yabona bazalwane, njengoba sibona uNkulunkulu wethu simhlanganisa kangaka ekukholweni. It's because asiwazi amandla akhe. Noma asiwazi amandla esiphambano. Fundisi. Sibali. Sigcina sithemba igazi lezimvu kangaka. It's because asiwazi amandla legazi lasesiphambanweni. Ngoba masingazi ukuthi igazi lasesiphambanweni alomi bazalwane. Likhophoza imini nobusuku. Yena ngeke salibele isidlala idili darling in the church. Sisephasikeni bazalwane. Makuvela amandla esiphambano. Malibawavela amandla egazi. Sisephasikeni bazalwane. Haleluya bazalwane. Now ake silungisele le ndaba ephasika yini bazalwane. Number 1, in the Old Testament bazalwane, iBhayibheli engilifunda angifundi bazalwane nithi usho kwakhe ngoba mase nihamba bese siyacabanga. Now ngizofuna sifunde ke bazalwane, ngiyacela sibali uzofunda nami. Okay, athi ngicalekile bazalwane. Mawufunda Exodus chapter 12, siqala ngale ngicela nje kuyihumusha. Lithi iBhayibheli Exodus chapter 12 iqale lapha inkonzo ePassover. Masikhumbula kahle. But mawuyifunda kahle belibeka umthetho ukuthi iPassover yenzeka kanjani. Ake sizameni ukuyifakazela kuLeviticus chapter 16. Ufunde sibali nje. Uqale nje ku1 masinyane seku sithi 1:4 uthi 1 2 3 4 masinyane. Leviticus chapter 16 verse number 1. Yebo. uJehova wakhuluma kuMose na kuAaron wathi, yishoni kubantwana bakaIsrayeli nithi kubo. Alright sibani. Hallelujah. Nithi kubo nxa wesilisa ecucuza 16 Leviticus 16. Eyamithi the Lord spoke to Moses. Isho njani? Okay. uJehova wakhuluma kuMoses emva kokufa kwamadodana kaAaroni. Perfect. Ekusondeleni kwawo phambi kukaJehova afa. uJehova wathi kuMose, khuluma kuAaroni umfowenu kuba angangeni njalo endaweni engcwele phakathi kwesihenqo ngaphambi kwesihlalo somusa esiphezulu komphongolo ukuze angafi, ngokuba ngiyakubonakala efwini phezulu kwesihlalo somusa. uAaroni kangene endaweni engcwele nalokhu iduna
libe ngumnikelo wesono nenqaba ibe ngumnikelo wokushiswa. Ngicela sibale uyifunde by understanding nabo mama abadala. Ngicela sibuyele ku2 mfo. Siqale ku2. Verse number 2. Jehova wakhuluma kuMose. Amen. Khuluma kuAaroni umfowenu kuba angangeni njalo endaweni engcwele. Lungisa. Okay, asicale indaba bazalwane. In the Old Testament it means lithi iBhayibheli mawufunda kahle bekuthiwa kunendawo ekuthiwa the Holy of the Holies bazalwane. Sike sezwe ngayo bazalwane. Okay, namhlanje athi ngizame ukufundisa ngayo. Kwakunendawo bazalwane ekuthiwa is the Holy of the Holies bazalwane. So it means abazalwane bebeze enkonzweni bakhonza. Kodwa la kule ndawo because it was the Holy of the Holies. Umuntu bekanegunya lokuthi angene kuphela kwakuba umpriest omkhulu bazalwane. So it means akusinoma ubani bekavumelekile ukuthi angene kuphi bazalwane in the Holy of the Holies. Yiki iBhayibheli lithi ke ngesizulu iyamchazela ukuthi noma lona ngaba umpriest kodwa naye akangeni noma yinini kuphi bazalwane in the Holy of the Holies. Okay, qhubeka mfo. Khuluma kuAaroni umfowenu ukuba angangeni njalo endaweni engcwele ngaphakathi kwesihenqo ngaphambi kwesihlalo somusa esiphezulu komphongolo. Hallelujah. Ukuze angafi. Now, asilungiseni ke bazalwane. Kusho ukuthi ke kule Holy of the Holies if bongena ngesikhathi esirong ama possibility ukuthi afe bewaba maningi bazalwane. Yingakho uNkulunkulu athi awungikhuzela umfowenu masinyane ukuthi angangeni noma yinini kule Holy of the Holies because amathuba ukuthi afe enza njani bazalwane ayakhula. So buka ke bebathi baba ebungcoleni bakaNkulunkulu kodwa kube namathuba ukuthi benze njani bazalwane bafe baye endaweni enjani engcwele. Qhubeka mfo. Qhubeka. Verse number 2. Ngokuba ngiyakubonakala efwini phezulu kwesihlalo somusa. Amen. U3. uAaroni kangene endaweni engcwele nakalokhu. Iduna libe ngumnikelo wesono. Okay, kufuneka ini iduna the lamb bazalwane. Okay. Nenqama ibe ngumnikelo wokushiswa. Hallelujah. Ambathe ibhantshi elingcwele lelineni abe nebhulukwe elineni emzimbeni wakhe abhinqe ibhande lelinene afake isigqoko selinene lezi zizembatho ezingcwele zokugeza umzimba wakhe ngamanzi azembathe. Okay, it's fine. Now asilungiseni bazalwane masinyane. Now ithi iBhayibheli bazalwane in the Old Testament kwakunendawo engcwele bazalwane. Kodwa kule ndawo engcwele no akusinoma imuphi umzalwane ebekakhona ukuthi angene kuleyo ndawo. Kusho ukuthi umuntu bekakhona ukungena lapho bazalwane manje hamba nami kwakhona ukuthi ngene bani kuphela umpriest bazalwane. Kodwa lithi iBhayibheli umpriest bekufanele ukuthi makayongena kule ndawo engcwele angene aphethe ilembu which is imvu bazalwane imvana. But le mvana angena na iBhayibheli ayichaza ukuthi bekufanele kube yimvana enganasici number 1 bazalwane. And leyo mvana ingabi inkulu kakhulu ibe imvana eseseyincane ngeminyaka bazalwane. Ngicela nibambe ndiswana. Fanele ingabi nasici bazalwane. So it means it must be blameless bazalwane. Ingabi nankinga ukuthi seke yabonana nani yintsha fanele ibe a new one bazalwane. Now masilandela kahle lithi iBhayibheli yahamba indaba yabapriest ukuthi kungena abapriest. Seyaqhubeka iBhayibheli uNkulunkulu uyayibuka lento ukuthi kodwa nalaba priest abalungile ngoba lithi the book of Samuel lithi 1 Samuel chapter 1 lithi kwakunompriest ekuthiwa uEli umpriest omkhulu kodwa uEli wayenamadodana ngalamadodana wagcina nawo angabapriest nebazalwane. Now kodwa la bekumadodana amabi inhliziyo yawo yayingalungile phambi kwaNkulunkulu kodwa ngoba wayeba priest bewangena in the Holy of the Holies nenhliziyo enjani bazalwane engalungile. Imagine usibala inhliziyo yakhe right kodwa makafika la bekafika mina nenhliziyo engekho right bese nyangena
and manje iyahlupha lento ngoba beyicompromise lo mnikelo kaNkuluNkulu ngoba umnikazi usenomnikelo right kodwa mina efanele ngufaka inhliziyo yami njani ayikho right. Hallelujah basalani. And now remember uNkulunkulu always beka efuna ukwenza sure ukuthi umnikelo wakho uba iphungela injani elimnandi basalwane. But inkinga lo mnikelo masowuzwa uzopresentwa umuntu ongekho right bo uba njani phambi kwaNkulunkulu. Iphunga seliyaphela basalwane. Now uNkulunkulu wahlala esihlalweni sakhe wabona wathi no. Now fanele ngilethe imvana yangempela manje. Wakufanele kuze imvana yangempela manje. But now in the book of Leviticus bazalwane ngifuna bakhona ababhalayo bazalwane ngithenzele ukuthi iphasika abantu balazi. Now mawufunda uLeviticus 17 then chapter 17 verse 11 lithi bazalwane ngalele ngilivulile the life of every living being is in the blood. Sibaluna ngesizulu ngicela ucheck ngokuba umphefumulo womzimba usegazini. Now uyayibuka uJesu uyayibuka uNkulunkulu asekhaya uthi ukuze labantu bathola ukuphila noma bakhona ukungena in the holy of the holies bazalwane kudingeka ini igazi. But now igazi bazalwane kufuneka igazi elikhuluma kangcono kunegazi lani leyilwane bazalwane. iBhayibheli mali ichaza kahle indaba kaJesu bazalwane lithi wehla wazofa kwaba kanye bazalwane. Ngoba mawucheka le ndaba ye-Passover it's like eBhayibhelini beyenzeka nawe ndeni ukuthi abantu baye nesilwane bafika izono iqolele babuyele bayophinda izono iqolelwe babuyele bayophinda izono iqhubeke. Kodwa lesi iBhayibheli uJesu wafa kwaba kanye. So igazi labalinye basalwane. Labalinye basalwane. So uJesu uye bazalwane ufika wasifela esiphambanweni. Yiyi Passover yangempela leyo basalwane. Abekhona eBhayibhelini uNkulunkulu awabuka amanyala abapriest bangena kodwa lithi iBhayibheli mawufunda kahle akusimba solwana. Book of Samuel is chapter number 2 sibale verse 22 if I'm not mistaken. Lithi even laba priest bebalala nabafazi balabantu abazonikela kodwa bangene in the hall of the holies. Size sizoshumayela phambi kwenu ngoba uJesu angakasifeli kodwa sibe siphingile emabandleni. Haleluya basalwana. Kodwa ngoJesu Kristu bazalwane igazi lachitheka kwaba kanye. Now ake sicheke namandla egazi bazalwane. Number 1 sifundisa athi ukuphila kukubazalwane kusegazini. So ngegazi la kaJesu thina samkeliswa ini ukuphila. Kodwa ukuphila kunjani? Okuphakade futhi. Ngoba kukhona ukuphila lokwasemhlabeni. Kodwa makufika ethuneni kuyaphela. Kodwa lokho kuze negazi likaJesu kuphakade bazalwane. Athi Johane it's John Revelation uJohane uthi encwadini yesambulo chapter 1 verse 18 bazalwane athi mawuqala ku 5 athi ngangise Patmos uthi ngangikumoya achaza indaba kaJesu bazalwane athi ku verse number 18 athi bazalwane ngambona ephethe ikhiya zaseHades nezokufa. So ngale gazi likaJesu sayamkeliswa abebaboshiwe bakhululwa bazalwane. Siyakholwa ukuthi abafele enkosini bayovuswa ngani ngegazi bazalwane. Ngoba fanele bamkele ukuphila okuphakade. Kodwa ngeke ukuthola ukuphila okuphakade ungekho kubani kuJesu bazalwane. Fanele siveze yena bazalwane. Now Hebrew 9 verse 22 lithi bazalwane without the sharing of blood there is no forgiveness of sins. Ngaphandle kokuchitheka kwegazi akukho ukuthethelelwa kwezono. Ukuze bazalwane sithethelele izono zethu kwakufanele kuchitheke igazi lika Jesu. It's Hebrew 9 verse 22. Now khumbula bazalwane in the Old Testament like lathi izwi isono sabazali bethu sowela phezulu kwabani kwethu. But ngenxa yale gazi sithi masindiswa bese zonke lamakhesi asekhaya yanqamuka bazalwane. Ngoba sithola igazi. Awukwazi ukuthi ukholwa bese ukhuluma uthi hey lento yasekhaya vele nyothi bangina 50 bese ngiyashona lento yasekhaya kodwa unegazi kaJesu. Sathola igazi bazalwane.
lachitheka kwaba kanye igazi lika Jesu. Now naye nenyele Luke incwadi ka Luka chapter 22 uverse 20. Angifundele sibali. Luka 22 verse 20. Verse number 20. Kanjalo ke nesitsha emva kokudla ethi lesi sitsha sisivumelwano esisha egazini lami elithululelwe nina. Now asilungiseni ke basala. It means ngegazi lika Jesu kuba nesivumelwano esinjani esisha basalwane. Remember ngesivumelwano esidala thina sizalwe sinayo intokona, in our bloodline kukhona ukona. Kodwa ngegazi lika Jesu sashintsha izinto kwaba nesivumelwano esisha. So uyayikhethela wena ukuthi ufuna ukuphila kuphi. Ufuna ukuphila ngaphandle kwegazi lika Jesu noma ufuna ukungena esivumelwaneni esisha. Like lathi iBhayibheli munye umlamlelo between umuntu noNkulunkulu. Munye bazalwane. Ungubani? Jesu Kristu. He is a mediator between man and God. Wakufanele bazalwane ukuthi asifele ukuze thina mina nawe sikhona ukuhlala tafuleni noNkulunkulu. Ngoba malithi kunomlamleli bazalwane. Umlamleli umamela istory sakho. Aphinda amamele sikaNkulunkulu. Bese athi baba kodwa ngaba fele siphambanweni bathethelele. So wonile mzalwane. Afike phambi kwaNkulunkulu athi baba usho ukuthi mina ngafelize bangabe ungeke ubathethelele. Ingakho awumlamleli. Hallelujah basalwa. Siyalidinga igazi basalwa. Book of 1 John chapter 1 verse 7. Lethi igazi lakhe layihlanza izono basalwa. Sibale ngifundele Romans chapter 5 verse 9. Bazalwane ngifuna yakheke lento ephasika kubazalwane. Ingakho nginipha amavesi noma usekhaya ukhona ukuyiphendulela ngayo. Yahlupha into yenkolo bazalwane. Mawuya kulezi ezinye inkolo abantu imithetho yamabandla abo bayayazi. Kodwa thina ivangeli lethu asilazi. Ubona umzalwane azakwada hayi ngiyekele. Hawu uhlule ukutshela abantu uthina sathola umusa ngoJesu Kristu. Inkinga yizwi bazalwane. So ingakho enkonzweni ezinje fanele si-equipane sinikana umphako bazalwane namandla. Ukuthi noma ngaphandle umtshela umuntu ukuthi onke amadola ayaguqa kulo wami uNkulunkulu. Finish. Hallelujah bazalwane. Funda siba. Chapter 5 verse 9. Verse 9. Ngakho kakhulu sesilungisisiwe ngegazi lakhe siyakusindiswa ngaye. We are justified through his blood bazalwane. It is sesilungisisiwe ngaye. Futhi siyosindiswa bazalwane ngaye. Leligazi linamandla bazalwane. Awusindiswa ngoba wema phambili kugcwele wena stadium. But usindiswa ngoba wamkela igazi lika Jesu. Awusindiswa ngoba wena wakhetha uJesu phambi kwabafundisi abakhulu. Usindiswa ngoba wena wakhetha igazi lika Jesu. Uze umuntu akutshela umlando wakhe okukholwa. Athi mina ngamthatha uJesu phambi kwamfundisi izibanibani. Akusiloko ukukusindisayo ukuthi uthole the right one igazi lika Jesu. Ngoba abantu bawahamba ama conference amakhulu. Kodwa bakhohle igazi ukuthi likhona yini kuleyo conference enkulu. Ingcono engaka bazalwane kodwa enegazi lika Jesu ngaphakathi. Ngoba linamandla bazalwane. Imagine mawufunda the book of Exodus chapter 12. Lithi ke uthi uNkulunkulu makabanika umyalezo uthi ke nizothi maniqedile ukuhlaba lezimvu legazi leni bese niyalibheca eminyango. Izothi ingelosi yokufa mayifika bese yandlula. Imagine lelo bekuyigazi lani lezimvu bazalwane. Mase khona lika Jesu akudingi ukuthi uze ube sendlini ukuze ube saved. Noma uhambe esigangeni likhona igazi lika Jesu. Lihamba nawe. Lisagobhoza namhlanje bazalwane. Fanele si understand iPhasika.
Fanele si understand iphasika bazalwane. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Asifundeni la Ephesians chapter 2. Ephesians chapter 2. Verse 12 no 13. Hallelujah. Kwabasefesu chapter 2 verse 12 and 13. Ukuthi ngaleso sikhathi naningenaye uKristu naningaphandle kombuso kaIsrayeli naningabafokazi ezivumelwaneni zesethembiso ningenathemba ningenaNkulunkulu ezweni kepha manje kuKristu Jesu nina enanikade nikude senenziwe abaseduze ngegazi likaKristu. Sonke sasikude bazalwane. Kodwa ngegazi likaKristu sesisondeziwe bazalwane. Sonke sasikude bazalwane. Ngokwenzalo bazalwane sonke siqala sikude. Kodwa ngegazi likaJesu siyasondezwa kuye. We are no longer strangers bazalwane. Sesihamba naye uphila kithi ngaphakathi. Ingakho noma uhamba izwi lakhe efanele ligobhoze kuwe ngaphakathi. Ngoba wawukude noKristu Jesu. Kodwa wawukude noNkulunkulu kodwa ngenxa kaKristu Jesu sasondezwa bazalwane eduzane. Kodwa hayi ngenyama kaKristu Jesu kodwa ngegazi likaKristu Jesu. Amandla legazi bazalwane mawavela. Mawavela amandla legazi. Mawavela amandla legazi. Athi Galatians chapter 2 verse 20. Athi sabethelwa kanye naye. Sabethelwa kanye naye bazalwane. Wasibona sidwangula lapho sihamba senza izinto wasithatha. Wasiphumusa bazalwane. Sabethelwa kanye naye esiphambanweni. Angifuni ukuvutha bazalwane. Kodwa mangiphuma ninganasi isisekelo ngephasika. Hallelujah bazalwane. Sabethelwa kanye naye. Athi ku John chapter 6 verse 56. Athi whoever eat my flesh odla umzimba wami bese aphuza igazi lami lithi uyawuhlala kimi. Mase siya kule nkonzo ukuthi bazalwane sidle isidlo. Legazi liyasigcina kuye. Liyayiphilisa nemizimba yethu legazi. Hamba wazi ukuthi unegazi lika Jesu Kristu. Seyibona lezi izinto seziza nathi thina abafundi sezifense silanda kuphi kuphi kodwa kunegazi lapho elagobhoze eCalvary bazalwane. uNkulunkulu wethu noma uJesu wethu uthukwa yithi thina amakholo. Athi asinikile igazi sithatha amanzi siwafaka enkonzweni zethu. Athi asinikile igazi silande ezinye izinto ngaphandle sifake ekukholweni kwethu. Uzumzalwana athi senginethawula lapapa. Alisale ngene lihlale emotweni itawula lapha manginale tawula lapha lihlale emotweni. Ingozi aziveli kanjani kanti kunegazi likaKristu Jesu. Athi umzalwane manje ngathinta lamafutha ami bayangazi emsebenzini ngena abashalazela amafutha ami. Kanjani amafutha kunegazi likaJesu. Ngamhlanganisa uNkulunkulu nezinto zakho. Futhi uright uthi izinto zapapa ungathi zikaNkulunkulu. Ngoba wathi zaNkulunkulu. Kanjani zapapa isho zapapa lezinto. Mangabunazo endlini sicelwe ichitha kunegazi likaJesu. Hallelujah bazalwane. Zikhona izinto zethu. Size sizithembe sithi mangalala ngakwenzanga lokhu. Akothemba igazi likaJesu. Kule mvuselelo akophumwaza amandla egazi likaJesu bazalwane. Singawashumayela wonke amapharabula adurayo.
kodwa masingaveza amandla esiphambano negazi likaJesu abantu bayoye ekubhujisweni bazalwane. Haleluya. Nsisekhona enkonzweni isigubhu leso phasi kombhede, leso sigubhu mzalwane, lelo thawulana phasi kombhede sikuja. Haleluya bazalwane. uNkulunkulu akahlanganiswa nalutho bazalwane. uNkulunkulu akahlanganiswa nalutho. Yithi simhlekisa ngabantu. Mawukholwa kholwa mzalwane. Akuvele naloku ngephasika. Si celebrate inkosi yamakhosi. If into uyi celebrate makuvela amandla ayo bazalwane. Uzwa abantu mabathula ipiki eParliament or amakhosi wabo uze azasha athi inkosi enophaphe kuphi kuphi eyenzani kuphi kuphi, kodwa sihluleke ukufeza uJesu ukuthi igazi lakhe liyagobhoza eCalvary. Lithi nabamgwazayo bayombona. Lisho njalo bazalwane. Athi singamazi ukuthi uyaphila uNkulunkulu wethu. Haleluya bazalwane. Haleluya bazalwane. Ya. Ngiyabingelela ngegama lika Jesu waseNazaretha. Isibongo sami ngakamfukeng bazalwane. Sekukhuluma umfukeng izwi likaNkulunkulu selidlulile bazalwane. Manje mangingasho kubi mamfundisi uthatha ibhande ongishaya. Sekukhuluma ngomfukeng. Ngicela ukubingelela umamfundisi bazalwane. Siphethwe nguye bazalwane, asimi-honoration ngegama. Ngicela nimshayeleni izandla bazalwane. Ngoba sine tendency ukuthi abafundisi mabangekho bese siyazenzela futhi thina esihlala phambili bese siyazenzela siyaba undermine abomamfundisi. Nakule phasika simhlonipheni bazalwane. Makangekho umfundisi ngicela umu-honoration. Mangabe uzolova enkonzweni ngicela noma umfundisi kuthiwa akekho bika kumama ngithi umphongolo uphethwe nguye ngalelo langa lelo, uyumsisi ngoba uNkulunkulu wamkhethela yena hayi wena. Ya uright yena hayi wena. Haleluya bazalwane. Sengivala nje bazalwane ngicela angeke ngikhulekela abantu bazalwane ngishumayelile igazi lika Jesu. Abakholwa yilo bayophila. Ngoba nozenimile impandla bazalwane nifane nambo. Kholwani igazi lika Jesu. Sesifike endlini into iyavuka futhi. Ngoba bazalwane ngesikhathi ukukholwa kwethu asikulungiseni. Ilathi iBhayibheli ngelinye ilanga lithi amadimoni ayaphuma bazalwane. Bayawakhulekela abafundisi aphume aye ngasolwandle. Azula athi angathola indawo abuyele 7 times la suka khona. So nawe personal mawukukhulekelwa lemvuselelo mawufika ekhaya ungasehli standard qhubeka ukhule. Kodwa standard sethu thina amakholwa uJesu Kristu bazalwane. Ngibingelele bazalwane the elders of the church abakhona bonke abomama abagadi bandla aba-advise umfundisi insizwa nezintombi ngegama lika Jesu bazalwane. Imvuselelo iyaqhubeka bazalwane. Attend imvuselelo kaNkulunkulu. Asinawo bazalwane amanzi. Sizoshumayela ivangeli bazalwane. I pray that bazalwane ipika elandelayo zishumayele nje uNkulunkulu bazalwane. Futhi epulpit kaNkulunkulu asidlali asilungisa ama misconception. Understand bazalwane? And ungacompare esinye speaker nesinye uzolimala. Ngoba uNkulunkulu usibize ngendlela ehlukile. Kuba ne-teacher, kube nompostoli, kube ne-bishop, kube nomuntu nje ofika bazalwane njengama avule 15 verses. Omunye afika ashaye ngeli-1 but akhulume nenhliziyo yomuntu. So ningalimali bazalwane sibizwe ngendlela ehlukile ngithi bazalwane. So yiko siyilungisa la kuna competition sishumayela nje uNkulunkulu. Saqala nabona i-competition ukhulekise loyo moya mzalwane. Ungazi ugcine uthi abantu bakushumayela umfuke nyamuzwa shem. Uyobune unenkinga mzalwane sokukhulekisa umoya uze ngaphambili sikukhulekisa ube right mzalwane kaNkulunkulu ngegama lika Jesu bazalwane. Siyanithanda kakhulu bazalwane futhi okunye ngicela ukuveza ngiyaxolisa ukufika late bazalwane. Ningathi ngoba umfundisi akekho ufike late. No, ekhaya kithi la ngizalwa khona bazalwane kune Good Friday la ngizalwa khona umkhulu waye umfundisi. So manje niyazi amazayoni iyaqhubeka into yakhona. So iGood Friday ize ekhaya. So angikwazi ke mina ngithi ngoba sengikholwa nani bazalwane bese ekhaya sengiyabashiya ngisabasizi bazalwane. Egcineni ngiyingane yakuphi yasekhaya bazalwane. Kodwa ngikwenzile ukuthi ngihonorishe umsebenzi kaNkulunkulu. Asenzeni kahle bazalwane.
nasemafamilini wethu singathi ngoba siyakholwa sekuyitho excuse me wena usasondele efamily. Ngelinye ilanga thina siyohlehla bese bathi ayivele ifamily. Bese uyosibuka kabi kanti bakina ngithi mzalwane. And leyo family ungayiblame uyiphiwe uNkulunkulu. Uzubabize khona lenhlamba yesixhosa lengafuna ukuyisho. Uzubabize ngalelo gama lelo kodwa ubuzalwa nabo bakhulekise bazalwane basekhaya. Ngihamba nomalimami bazalwane security yami uthe namhlanje mshana uyogadwa yimvele mangabe lapha esontweni benza njani hayi bafaka inhlavu ngiyadlala bazalwane akana spam ngegama lika Jesu waseNazaretha sibuyele ekhaya bazalwane eBalfour cela nisikhulekise sisahamba sihonorishile bazalwane umsebenzi kaNkulunkulu. Haleluya. MC ungabuya angifuni ukukhuluma okuningi ngize ngimoshe. Amen bazalwane. Singamphinda ngezandla enkulu bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Ngiyacela bazalwane ngokuphuthuma nje singahlabeleli nokuhlabelela. Amen. Ngiyacela sizonikela bazalwane egameni lika Jesu isikhathi sihambe kakhulu. Amen. Kuzoqala mina ngoba kuthiwa I lead by example angisho. Yes. Ngiyanikela ke bazalwane singeza sonke sizonikela. Ngiyacela bazalwane egameni lika Jesu noma nje ningashaya kancane lapho egameni lika Jesu. Amen. Siyanikela bazalwane egameni lika Jesu. Haleluya. Ngiyacela bazalwane siphakameni sonke. Siyacela mamguqaza ukuthi uzosibongela umnikelo usale usivalele nenkonzo. Ama-announcement ke bazalwane ukuthi nje inkonzo yaqhubeka kusasa ngo-10 siyakhonza. Haleluya. Nantambama ngo-5:30 siyakhonza egameni lika Jesu. Ngiyanibingelela bazalwane egameni lika Jesu. Amen. Singavala amehlo siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Abantwana bakho sebanikelile busisa umnikelo nalawo yosebenza khona ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sesiyaphuma uNkulunkulu ongcwele hamba nathi mdala wezinsuku silonde egameni lika Jesu kuwo konke gcina izwi lakho ezinhlizweni zethu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga moya ongcwele isaqhubeka uNkulunkulu ongcwele imvuselelo sithandazela uNkulunkulu onamandla wonke ama speakers wonke asazokhuluma kule ndawo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Khuluma inhliziyo yakho uNkulunkulu wethu onamandla wenzele ubuhle nokudunyiswa kwegama lakho egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Uthawule nje oseduze kwakho umvalelise. Siyabonga kakhulu bazalwane sihlangane kusasa ngo-10 egameni lika Jesu. Abahlala ekudeni bazalwane sicela ningahambi. Mawazi ukuthi uhlala nje ekudeni siyacela ukuthi ungahambi egameni lika Jesu.